Azibani odumile. Bangaka abangani bakhe abasebenza kahle. Ikuphi inkinga? Ikubona noma ikwena. Bangaka abaphumelele ophila kahle nabo. Engayenza kodwa ayi apha kum because njengaye nje qhande worse nawe ungalenza but hayi apha kuthi e-eriyeni uyaziwa ngedrag awupholanga nomsindo gqithi kodwa ewe ungayenza but hayi apha kuthi Kuyakhalwa nge-hard work yakho. Kuthiwa ise-Las Vegas wena ula. Akushiwongo ukuthi ayikho, kuthiwe ise-Las Vegas wena ula. Kusayiwo lowo carpet ongena stain. Kazi indlu yakhona injani-ke uma ukhaphethi wakhona ungena stain. And besides that, you see, when I was a young boy, a very young boy, I was a Boy Scout. There are things called Scouts, you see. I'm not sure if they are done now because they are referred to as old curriculum or something like that. But yeah, their values stay old too. So there has to be like the one thing for girls again now. You see, it was for us boys, and then for boys it was scouts, and then for girls it was Girl Scouts or something. Girl Guides, yeah, Girl Guides. Because we were scouts, you see. Yeah, used to be there. It's, yeah. So there used to be something that was used to be sang by Girl Guides, you see. Yeah, because there the field used to be, we were doing the thing there, and then the Girl Guides are doing also their thing, you see. It's just an after school type of a thing, you see. So you could hear the songs they sing from there. So it used to be like, Girl Guides, be prepared, it's our motto, be prepared, it's our Girl Guides, be prepared, it's our motto, be prepared, it's our motto. Or you may be asking where are the Boy Scout songs? Hey, see those ones, hey. Hey, they're like, they're like some type of songs. That's right now we are on Girl Guides. Uyabo, uma ngibuyisela emuva ngizwe ngathi ngiyali-undermine idlozi lami, yabo. Ya, angisebenzi indaba ka-back to sender, yabo. Kusho ukuthi phela sengiyafana nalo thumele ekuqaleni uma sengithi back to sender, yabo. Kanti uNkulunkulu wani uma ngisazoyilela, yabo. Ya, ukuthi sijabule nje ngoba thina sinje njengamajuba. Can't claim my time, I can't claim my time. I got some things I want to achieve. Want to have least things like I'm white. Work hard every day like I got a farm. Poor. I could blame the niggas, but they maintain, man. I-tax ngiyayikhokha mina. Mhlampe ngikhokha ukudlula wena ngoba ngifike ngikhokhe income tax, ngikhokhe nalama wonke ama-tax, nawe ibhizinisi ngiyawakhokha. So ngalolo hlobo. Angilindele umuntu ezongitshela ukuthi kena-ke, hey, kuse-Eastern Cape la, mina ngiyena wakhona. Imali yami pho ifunani khona? Yayibona leyo nto leyo. Hey. Now uthanda ukuthi Upsi Days njengomlungu. Thanda ukuthi Upsi Days, I did minutes njengomlungu. Upsi Daisy, I mean it. And as I break myself from chains, niggas wanna act like shit the same. Be the light that bring memories. When you I was can deep, back selling in 1016. Look at the work of I can God. back in 1016. Look at the work of God, the miracles that He did. It's funny how He lives so private, how even public. We ain't really the same, but we equally the same. If God can do for him, He surely can do for me. Ntwana ezi uzuzoyika zinetrah ezintwana ezi zinetrah ezintwana ezi uzuzoyika zinetrah ezintwana ezi ungadlaleli kuzo zinetrah, ewe, zinetrah and ziyabhola nyani, azigqithi, ziyanquba. Kulomhlaba esiphila kuwo, abukuphi wethu. Yabona mfethu, bengiyibuza ukuthi why amantombazane, yabo, ungathanda ngithandathanda ngoba bebaningi njengaziphethile yize abanye basebethi yini bolova. Ngidlala ngey'ngane zabantu, nkosi yami, zifuna ukuya ngishushe nje, akuney'nkosi ukuthi nje nami ngiyathanda ukuthatha i-advantage, kodwa engizama ukusho mina ukuthi sisani iy'hliziyo emalini, yabo, into yesikhashana nje le, zamangena phakathi kuhlezi sikhona khona uyafunda njengoba sibusa nje ngamanje, yabo, lento yokubusa caca uma senihlanganele sike simhleli lapho-ke ubona khona even nesiproof ukuthi vele samakhosi. Oh yeah, so it's the morning now. Just realized I have a lot of things to do. It's just so chilled, so nice. Phumani in the morning. But now I realize I have a lot of things to do. Sometimes I have a lot of things to do. And sometimes happens to be all the time. Yeah, have a good day, yeah. Kuwo wonke amabhizinisi eBhayi, the one protection fee. I welcome you to Student Planets. Ezamanguni lezi, ngiyabonga mabonga. Protection fee yokwenzani naye phila esithusa ngokuthi angazi kanjani njani iy'mpilo zethu naye nayo kuyalinganwa. It's the views in the oceans of Quebec. We live and we lit like Kumban. It's the views in the oceans of Quebec. We live and we lit like Kumban. It's the views in the oceans of Quebec. We live and we lit like Kumban. 'Cause it's the views in the oceans of Quebec. We live and we lit like Kumban. The views in the oceans of Quebec. We live and we lit like Kumban. Angiyazi-ke mina into enjena, umuntu abhimbe ingoma yakhe impela, kodwa phela yami nje ngoba ngibhalile ngayicula, bazicula kahle abantu, sengicula nabo estage, yabo, sengiyireleasile, sazotholelwa i-beat njengangayo si-release. Yiwo lawa ama-views egqibeka nalo ulwandle la, yabo, pholile, lirelaxile ngathi idaba, yabo, yiwo lama views. So it's the views in the oceans of eGqeberha, uyayazi. Yabona natso into engichazayo ngalolu lwandle, yabo. Pholile ngathi idamu nje elide elikhulu, yabo. Ya, eish. Ngathi leziya thombe zalapha ku-internet engisuke ngiyibona, mhlawumbe kuthiwa ukuthi isikebhe nje sike sadlula, yabo, lezi conduct osihamba ngasodwana, ya, ngathi into ekanjani nani imikhumbi la, ya. Kuwo wonke amabhizinisi eBhayi, the one protection fee. I welcome you to Student Planets. Ezamanguni lezi. Ngiyabonga mabonga. Protection fee yokwenzani? Naye phila esithusa ngokuthi angazi kanjani njani izimpilo zethu. Naye nayo. Kuyalinganwa. It's the views in the oceans of Quebec. We live and we lit like Kumbani. It's the views in the oceans of Quebec. We live and we lit like Kumbani. It's the views in the oceans of Quebec. We live and we lit like Kumbani. 'Cause it's the views in the oceans of Quebec. We live and we lit like Kumbani. The views in the oceans of Quebec. We live and we lit like Kumbani. Angiyazi-ke mina into enjena, umuntu abhimbe ingoma yakhe impela, kodwa phela yami nje ngoba ngibhalile ngayicula, bazicula kahle abantu, sengicula nabo e-stage, yabo. Sengireleasile, sazotholelwa i-beat njengangayo, si-release. Yiwo lawa ama-views eGqeberha. Nalo ulwandle la, yabo, pholile, lirelaxile ngathi idamu, yabo. Yiwo lama views. So it's the views in the oceans of eGqeberha, uyayazi. Yabona natso into engichazayo ngalolu lwandle, yabo. Pholile ngathi idamu nje elide elikhulu, yabo. Ya, eish. Ngathi leziya thombe zalapha ku-internet engisuke ngiyibona, mhlawumbe kuthiwa ukuthi isikebhe nje sike sadlula, yabo, lezi conduct osihamba ngasodwana, ya, ngathi into ekanjani nani imikhumbi la, ya. Isililo seyinkabi, imali iphelile kodwa iqunga liphelile. Lokhu kubizile umoya ukuthi wawungishelana umphefumulo, ya, wawudisconnectelana emhlabeni. Lokhu ibuzile lento, phele nya imali, gezwa kwagezwa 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 kwafana. Lokhu ibuzile. Hey, abakwethu la, hey, ngoba abantu bahle baningi, abantu bahle baningi, abantu bahle baningi. Andazi manikhethe, andazi manithathe, ngoba abantu bahle baningi, abantu bahle baningi. Lezi ngane lezi shushu showcase, andiyazi manikhethe, andiyazi manithathe. Nandilipoho, ndilipoho, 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 ndilipoho eliselahoko, ndihamba namabhoko aselahoko. Xa sesisonke sinxila kuze kuhle, xa sesisonke sinxila kuze kuhle, xa sivuka ngomso sinxile kuze kuhle. Hey, aba abantu bahle baningi, aba abantu bahle baningi. Lezi ngane lezi shushi showcase. Andazi man tape, andazi man tape. Bese kuba khona oshimayo. Kukhona iy'ntombi ezi-modern all over. Isibindi eninaso. Abangani bakho oshosho achoose. Shosho achoose ikelemu. Kodwa ufuna sikuthathe serious eh? Shosho achoose ekusemphezu. Hayi bo, sihamba nawe ndoda, sibadala nakangaka. Yazi khona into esengithanda uyinothisa kancane kancane. Angaka. Nothisa nje kancane. Angazi noma kunothisa khona yini. Noma mhlampe kuhamba kanjani. Kodwa wena mfethu, ama-cherry kanje yabo, ufaka mhlampe uyayiplita so and then yona ithi mhlampe ithi nomuntu kanjani, uyathini mhlampe ithi njazini mfethu, khona phela into enokuyisho kanjathini mhlampe kuze kufike la kuthiwa khona ngcono sibe abangani. Khona nombuzo mfethu anokubuza noma nokusho njathini. Oh, sure, ukuthi ungithandelani yabo. Sometimes ungawuphenduli ngendlela ehlakaniphile okanye ubuchule lowo mbuzo, ngoba uyakhombisa ukuthi oh, futhi unokuwubuza lo mbuzo, uphendule futhi ngendlela le ewubuhelemnqe uyabo. Shuthi namanje uyabo uyayiflowela yabo, shuthi manje lento into oyijwayele leyo yabo. Kushuthi manje makukanjalo-ke bathi angazi i-red flag kanjani njanyana yabo, angazi kodwa mhlampe ya, kodwa ya.